Iqembu MLS St. Louis City SC kanye nomdlali wasesiswini waseNingizimu Afrika uNjabulo Blom sebezohlukana. uBlom usephelelwe uthando ngaphansi komqeqeshi wesikhashana uJohn Hegworth, kanti ukubolekiswa eqenjini lakhe lakudala iKaizer Chiefs kungamsebenzela. Inkontileka kaBlom neSt. Louis izoqhubeka kuze kube nguDisemba ngenketho yeminyaka emibili yokwenetshwa. Nokho mancane amathuba ukuthi leli qembu lisebenzise lelo lungelo, okwenza ukuthi abuyele unomphela kuKaizer Chiefs ngewindi lokudayiselana ngabadlali ngoJanuwari. Sikhuluma nelinye iqembu njengamanje uqinisekisa uHegworth, kanti umthombo osondelene noBlom uvumile ukuthi iChiefs ixhumene nethimba lakhe. Umnyaka zokuqala ukubolekiswa uzozuzisa izinhlangothi zombili. Isikhathi sokudlala sikaBlom sesinciphile kusukela kwahamba uBrandon Carnell ngoJulayi, kanti futhi ukubuyela endaweni ayijwayele kungavuselela umsebenzi wakhe. KuChiefs uBlom wengeza ukujula namava kubadlali bayo basesiswini okubaluleke kakhulu azokwenza ukuqeqesha umdlalo osemusha othembisayo Samukelo Zwane. Ukufika okungase kwenzeke kukaBlom uphinde kwenze iKaizer Chiefs ikwazi ukuguquguquka. uYusuf Matha angasangena esikhundleni sakhe sokuba unumber 8, kanti uMduduzi Shabalala noma uCastin Sireno bangavala indawo ka-10. Bakha abadlali abathathu basesiswini abashukumisayo. Ukubuya kwakhe kuzoba esinye isinyathelo esibalulekile ewindini lokuhwebelana ngabadlali beKaizer Chiefs. Sebevele bengeza uFiandre Ntwari, uBongani Sam, uMiguel Anasio, uSireno noRashwin Dohle, kanti uBrandon Gross angasajoyina emaduze. Iqembu lihlose ukuqinisa isikwadi salo ngesizini ezayo. Lo mdlalo othweswe iziqu eChiefs Academy angasathola ithuba lokukhombisa ukubaluleka kwakhe kumqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos. uBlom usadlala eqenjini lesizwe labadala kabili, uphinde abe nemidlalo engaphezu kweyisikhombisa emaqenjini esizwe entsha. Lo mqeqeshi waseBelgium wanikeza uBlom umdlalo wakhe wokuqala ngoSepthemba 6, 2021 emdlalweni kaGroup G wokuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA neGhana. iBafana Bafana yanqoba ngo-1-0. Ukudlala kwakhe okwesibili nokokugcina kwakungumdlalo wobungane ne-Eswatini FNB Stadium ngo-October 13, 2023. Akakaze ambize kusukela lapho.